asibone uNkulunkulu olinganiswa nawe, asibone nofaniswa nawe. uNkulunkulu ohlukile, uNkulunkulu ogcwele kakhulu. Nakuletha Baba, sesikhona uNkulunkulu wethu, sizekile uNkulunkulu wethu, sizokumenza, sizokumenza lapho nawo yasekhona nathi egameni likaJesu Kristu. SibaseNazaretha, sizobona wedwa uNkulunkulu ohlukile, uNkulunkulu ongafaniswa nabanye uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ogcwele, siyabonga Dwala bensindiso yethu, siyabonga nakulenyambama Baba wethu amandla. Sizobonga ubukhulu bamandla akho uNkulunkulu wethu ogcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizosho nakulenyambama sithi bayede uNkulunkulu wethu namandla, bayede adeka Davide, yede hlumela likaJesu, bayede wena ohlezi esihlalweni sobukhosi, bayede wena ohlezi endaweni egcwele, bayede wena ohlezi endaweni ephakeme. uNkulunkulu anamandla, uNkulunkulu ogcwele, uNkulunkulu wempethe inkazimulo. Siyabonga Baba wethu nakulentambama, siyabonga Dwala nensindiso yethu, siyabonga ukuba noNkulunkulu njengawe, siyabonga ukuba noNkulunkulu onamandla njengawe. Uhlukile uNkulunkulu wethu, uhlukile Baba wethu ogcwele. Impela siyavuma bakhona uNkulunkulu basemhlabeni, kodwa akekho olinganiswa nawe. Siyavuma bakhona uNkulunkulu basemhlabeni, abanye bayaphathanyelwa, abanye banamagama bayathotshelwa, kodwa sikade sabona uNkulunkulu njengawe. Wehlukile, lithi iBhayibheli lakho imicabango yakho ayifani neyabantu, ukwenza kwakho akufani nokwabantu, nokukhuluma kwakho ukhulumisa kwabantu. Konke kwakho kwehlukile. Bayede, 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 bayede. Siyakhothama kuwe, siyakhothama, siyakhoba kuwe. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ogcwele, waze wagcwele uNkulunkulu, waze wagcwele libola bakholwayo, waze wagcwele isowe zintandane, waze wagcwele ihlumela likaJosefu, ugcwele empandeni kaDavide. Siyabonga uNkulunkulu wethu ogcwele, siyabonga Baba wethu onamandla, sibonge lakho igama uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Master Jesus. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Baba kaThemani uNkulunkulu njengawe, ubani olinganiswa nawe, ubani ofaniswa nawe. Oh Baba, sasa sabona uNkulunkulu njengawe. Siyabonga, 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 siyabonga.